Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Muhle. Akekho ufana naye, akekho futhi singamqhathanisa naye. Siyabonga kakhulu ngendlela emangalisayo. Kunobufakazi engikholwa ukuthi uzobuzwa ekusasa ekuseni obungimangalisile. Yebo, bengiye ngizwe. Kodwa yabona kube khona lokho kungabaza ngoba phela ukaze into uyiprove ukuthi uma umuntu ekwikhoma uyezwa ukuthi abantu bathini futhi uyakwazi ukuzwa nokuthi obani abakhona. Kuyakhulunywa lokho kakhulu kodwa angifuni ukukukhohlisa, bengingenalo iqiniso lakho. Njengamanje khona ubufakazi engisanda ukuhlangana nabo lapho umamncane mangisebenzisa lolo limi eqale wakhuluma wahambisela umntwana kasisi wakhe kukhoma for 3 months, wamnikeza umkhuleko wabaseRoma 10:9 wathi akasho emva kwami. Wawudlala umkhuleko useyikhulumela ke lokwikhoma uthi washo wathi angiwusho, wayengazi ukuthi ngiyamuzwa. Ngawusho lo mkhuleko emva kwakhe ngaphila. Kodwa nje ucela umkhuleko ukuthi uhlangothi lwakhe alisebenzi lufile, sengimkhulekeleke, ngiyamkhona uNkulunkulu uzomsiza. Kodwa ngijatshuliswa ukuthi uzikhulumela yena obekwikhoma uthi wamuzwa esho ngawusho umkhuleko emva kwakhe umfundisi. Yazi uNkulunkulu yazenza imangaliso, ubusisiwe lo muntu. Ngisho noma ngabe kuthiwa akavukanga kwikhoma wayezongena ezulwini ngoba wawusho umkhuleko. Angazi wena ubalekelana nawo. Angazi ngempela ukuthi liyini ithemba lakho xa ukuphila kwakho kunqunywa, lapho ukuphila kwakho kususa emhlabeni kuyini ithemba lakho. Uma ubalekelana nomdali wakho, itshe waqheshulwa kulo, idwala waqheshulwa kulo, onomphefumulo wakhe, kodwa uyambalekela, mina ngiyazi indaba yakho. Babusisiwe abanye abantu. Khuleko wami ukuthi lensizwa lengabe insizwa noma ubaba angahlehlele emuva ephiwe umuso ngaka esephezulu kwethuna. uNkulunkulu wamphilisa umbuyise emhlabeni. Ayandele umuntu leyo nhlanhla. Kodwa wena mhlawumbe uzolindela ukuthi uzoyithola nawe. Kanisebenzisa leli thuba obhekene nalo manje. Yamukela inkosi uJesu ngokukhuleka emva kwami abaseRoma 10:9. Ngimangalile ekseni ngikwesinye isitolo ngithola ukuthi uRoma 10:9 usuno 16,000 in 1 year. 16,000. Okungenani uhafu noma i-third yalo 16,000 imamukela uJesu, kodwa ngiyazi. Ngoba phela abasekhalezwe bamamukela ngeVN lengisuke ngithumelile. Abaku-YouTube iningi labo abangekho ekhalezwe. Bangakanani abantu asebemukela uJesu kuRoma 10:9. Umqhele kabani lo? Umqhele kabani loyo? Ngiyabezwa abanye bathi baba uNsibanda, ekona baba uNsibanda. Ukampostoli uPaul ehola umoya ongcwele wabhala abaseRoma incwadi yonke. Uyena wabhala abaseRoma 10 bambulelwa yena. Dala shona kodwa usasebenza namanje umoya ongcwele ngoPaul. Nathi sigibele lo nqola sisasebenza ngaye umoya ongcwele wakuPaul, sigibele yona lo nqola. Ngempela yini ezokusiza wena uma ubalekelana nokukholwa, ubalekelana nokusindiswa? Ngixoxele. Thatha nanku umkhuleko abaseRoma 10:9. Unike ihlobo zakho zibabaza igama lenkosi uJesu. Zithathele nasi isibusiso. Qede lapho uyithatha uyifake ekhaya lezwi
uthi nakho lapho ngisizakale khona, khulani kumoya. Ekhaya lezwi kuyafundiswa ngezwi, uzokhula kumoya. Bafowethu sithathele nasi isibusiso, masithatha abanye. Gula isihlobo, usinika uRoma 10:9. Kugule ingane, uyinika uRoma 10:9. Kugula umzali wakho, unika uRoma 10:9. Baningi abazali la asebesenkosini ngoba izingane zabo zisekhaya lezwi, wathi ubaba egula sekukubi, ngahamba ngamshisa uRoma 10:9, wayesethula. Usekhaya ezulwini. Umama wayesegula, ngamshisa uRoma 10:9, usekhaya ezulwini. Udade wethu, umfowethu, ingane yami. Ngempela sifunani bafowethu, ake ningixoxeleni. Mhlawumbe wena uzongitshela yini ngempela oyifunayo, yini oyifunayo ukuze uJesu akunelise, ngoba yikho into angakwenzeli yona. Uyayiphilisa ihlobo zakho, uyabaphilisa abangani bakho, wena thatha uRoma 10:9 ubanikeze yena. Athi angaphila umuntu busumfaka ekhaya lezwi kwaphela nje, uthi nakho la ngisizakale khona. Uzokhula nawe kumoya. Awulalele nje uthule, unganyakazi, ungaphumi, ungafaka ama-emoji. Uzombona uNkulunkulu ekwenzelima. Kanti ngempela nifunani, ake ningixoxeleni. Hayi mhlawumbe khona uzongihlebela, ake ungihlebele. Lesine namhlanje ayagcina ama-voice note, kodwa ake ungisondele i-voice note nje mfushane ungihlebele. Ngempela kanti ufunani? Yini oyifunayo? Mawungamfuni uJesu, ufunani? Ngitshele. Mhlawumbe khona okunye okufunayo. Ngeshwa-ke kodwa anginakho okunye engizengakunikeza khona. Ngikunika uJesu Kristu inkosi yethu, uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi thatha yena nje kuphela, ungamhlanganisi nemithi, ungamhlanganisi namaphilisi, ungamhlanganisi nalutho. Ubona amandla akhe. Yazi ubona amandla akhe. Ngempela hayibo, ngiyacela ake sihlebe phela. Hayi ake sihlebe. Ufunani? Awungixoxele. Yini oyifunayo ngaphandle kaNkulunkulu? Ufunani ngempela? Leke engingenayo ngoba vele anginayo enye. Mina ngizokunika uJesu kuphela. Wena bese unika uJesu impilo yakho. Hayi mina, ungayiniki mina. Mina ngikunika uJesu, wena nika uJesu impilo yakho. Uzongena ezulwini modlula kulomhlaba. Hayi ake sikhuleke singene ezwini lenkosi. Ufuna kuphinde sangaleli yalanga okwavele kwaqhuma intshumayelo lingafundiwe izwi. Kodwa nje ngikushiya nalombuzo namhlanje. Ufunani ngempela? Yini oyifunayo? Sinikwe yonke into ekhaya lezwi, futhi ngeke uzilandulele. Yini oyifunayo? Mhlawumbe ukwazi ukusebenzisa uRoma 10:9. Ake ungilalele kahle. uRoma 10:9. Kukhona umntwana kaNkulunkulu owavezela umbono ochaza ukuthi uRoma 10:9 uyini. uNkulunkulu mangikhumbuza ngizophinde nginifakele wona lo mbono. Usanda ukufaka nje. Ngizophinde nginifakele wona. Uthi uRoma 10:9 uyini? uRoma 10:9 uyi-umbrella. Umboza ikhala njalo mawulala. Thandaza abaseRoma 10:9 usho emva kwababonsibande. Masiqeda ukusho ngibe sengikhuleka. Mangiqeda ukukhuleka, khuleka kowakho umkhuleko, usho zonke izinto oyifunayo zakho oyithandayo. Kodwa qala ngabaseRoma 10:9 ngoba ngabaseRoma 10:9 udiliza udonga ukuthi lo mkhuleko ozowukhuleka emva kwami uzwakale. Kodwa bafowethu, ngiyakuhlebela, ikhaya elikhuleka uRoma 10:9 liphephile. Mina ngikhuluma ngekhaya lilonke, kuyaguqwa kube kwifoni la, basho emva kababonsibande, baqede bamlalele khuleka, aqede bese bezikhulekela-ke bona. Nathi kwaNsibande senze njalo. Asibeki ifoni thina ngoba phela ubabonsibande ukhona la ekhaya. Uyena oshoqala balandela asho uRoma 10:9 zonke insuku zokuphila. Soya kanjani-ke esihogweni? Asithi nesihogweni. Uzoya-ke wena. Uzoya wedwa kodwa ngeke uyilandulele. Ngikunika ithiphu mina. Thandaza abaseRoma 10:9 njalo uma ulala. Bese emini noma ngasiphi isikhathi emini, uhambe uyozivalela ekamelweni uyoguqa, mawusemsebenzini ushona etoilet, ufaka ama-earphones akho, uvulela umkhuleko kaMay 18. May 18. Ulalele ngiwukhuleka la ngiqeda khona uthi amen. Bese ngisho uRoma 10:9 usho kanye nami uqede, usuke umbuyele emsebenzini, usukhulekile usuqedile. uJesu wathi nginikeze lo mkhuleko, usuqedile wena.
mina ngiyakutshela uqe yabona ngikunikeza amathiphu 3 vuma izono zakho ngitheni 1 thandaza abaseRoma 10:9 njalo mawulala 2 noma yinini ngosuku mawuthola isikhathi hambe uyoguqulalela umkhuleko kaMeyi 18 usho Roma 10:9 mangiqeda kulowo Meyi 18 3 bhuka bhale phansi izono zakho uzivume ungabisabuyela kuzo ozivuma yazishiya uzothola umusa ngikunika ithiphu yomhlaba namhlanje kanti ngihlale ngininika nje ukuthi ngiyazi ukuthi khona abangangizwa abangizwa namhlanje ngathi ngiyaqala kanti khona ngihlale ngibatshela ubona nje umuntu othi ucela umkhuleko ngimtshela lento khuleka abaseRoma 10:9 every day sebenzisa umkhuleko kaMeyi 18 ubhuku uvuma izono zakho ngakukho ngizokukhulekela wona mina ngiqedile ngalo mkhuleko ngivuke kwikhoma nje uvuso bani uNsibande cha ukuthi uNkulunkulu usebenza ngomuntu masingeke sifunde leyo nto usebenza ngomuntu ngoba mayingehle ezela emhlabeni singawa sonke singafa ngeke simbheke so yikho engaveli usebenzisa umuntu ukwenza izinto wasebenzisa uNoah ukwakha umkhumbi nokushumayela usebenzisa umuntu ngakho dlula kumuntu dlula noma uyalazi izolo lami elimbi dlula kulo ngoba mina sengithethelelwe kulona mina ngithethelele uzolokhu ubamba izolo lami ke wena libambe yolidedela usesihogweni masikhuleke Egameni likaJesu ophilayo uNkulunkulu wethu nomusa ngiyithoba phambi kobuso bakho siyabonga uthando sithande ngalo nokusihlanganisa ngalendlela ngiyacela usebenze ngiyacela ukukhulume ngami ngingcweliseke Nkosi nakuwo lo mzuzu uzambule ngicela ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo uJesu Kristu inkosi amen Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu siyambonga ngesikhathi ngingakathandazi ngikhuluma indaba yezolo lami ukuthi liyeke uNkulunkulu uthi mangithi mangixolise ngithanda ukusebenzisa leli thuba ke bazalwane uma kukhona owazi izolo lami elimbi ngiyacela angixolele kakhulu sengihlanziwe egazini likaJesu ngiyacela ungabisalibamba izolo lami ngithethelele noma ngabe yini oyaziyo noma oyizwile ngami ngicela uxolo ngangingakakholwa ngangiyisisebenzi sesithu sathana wengakangizuza uJesu ngicela ungithethelele bese uyasuka ke kuleli izolo lami uthatha amagama engiwakhulumayo hleze uNkulunkulu angakusiza ufunde nokubukela kimi ukuthi uJesu ukhonzwa kanjani uze ungene ezulwini anginawo amahloni ngevangeli engiliphethe anginamahloni ukuthi ngithi bukela kimi ngoba ngiyazi mina ukuthi ubani engihamba naye ngiyazi mina ukuthi ubani uphila kimi ngiyazi mina ukuthi ngiyaphila ngiyakhona ngekhaya ezulwini so anginamahloni so uma wena usabamba izolo lami ngiyacela ungithethelele ngixolele angisekho lapho ngisizakele uNkulunkulu ungisizile ngiyacela nje ngithethelele mntaka baba dlulisa nje ngoba manje kuzokuhlupha ukubamba izolo lami uthi awumuzi ukuthi ukhuluma kanjani engane kuwukuthi ziyathethelelwa izono uma zivunywa ukuthi bengingazi ukuthi nawe uyakwazi yikho ke ngisengithi ngiyaxolisa ngicela ungithethelele ungixolele nje kakhulu sengidlulile lapho ngiphumile ngihlanziwe ngegazi likaJesu ozake sambe sezulwini khohlwa izolo lami lidedele nje khohlwe ilona ngiyavuma ngangiyisona esimbi kunani nonke la ekhaya lezwi kunani nonke ku-YouTube ngangiyisona esimbi kodwa ngahawukelwa ngoba ngafelwa esiphambanweni hayi asidluleke lapho uNkulunkulu bethu angithathelele ithuba ngixolise ngiyambonga ngoba uyangithanda ngoba kungenzeka ukuthi ngiyakhuluma khona olwa nenkulumo yami olwa nentshumayelo yami kodwa bakithi abayeke abantu kulwa nentshumayelo abayeke angiphinde nginifundele umshumayeli mhlawumbe uzeke chapter 5 verse 6
uMshumayeli chapter 5 verse 6. Ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho, futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athi ukuthelele izwi lakho, achithe umsebenzi wezandla zakho na? So ngiyacela ungayixabanisi noNkulunkulu ulwe nami. Khohlwa nje yimina. Awunaki indlela ezulwini. Asambeni sezulwini. Asambeni sezulwini. Uthi umpostoli Paul, nakuba ngangimazi uJesu. Angazi kuvuleka amanye amavesi namhlanje. Yabona namhlanje olunye usuku futhi olufuna ukufana nolunye. Ngixolele ngisabheka leli vesi. Nakuba uJesu ngangimazi ngokwenyama, angisawuphinde ngimazi ngokwenyama. Asiyeke-ke bafuthu ukwazana ngokwenyama, ngoba ngeke kusisize ukwazana nje ngokwenyama. BaseKorinte besibili chapter 5 verse 16. 5 verse 16. Kanjalo thina asisayukwazi umuntu ngokwenyama, nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Khohlwa-ke ukwazi umuntu ngokwenyama ngeke kukusize. Ngikhulumile ngicabanga ukuthi izolo ngesikhathi ngibeka ngithi uzobambela umkhwenyana wakhe igqubu, ngeshwa kufe wena sale phenduka ezulwini. Uzobambela inkosikazi yakhe igqubu, ngeshwa kufe wena isali phenduka ihambe ezulwini. Asidlule kubantu, musumazi umuntu ngokwenyama, ngoba wazi ukuthi ngomzuzu afa ngawo wakhulumani nenkosi yakhe kwasekwenzakalani. Isibonelo esihle iselelesi. Ngihlale ngixoxa lento. Sibelelesile abantu abaningi saze sanqunywa ukuthi sizobulawa sibethelwe. Kodwa ngomzuzu wokugcina esiphambanweni sathi Nkosi, ungikhumbule embusweni wakho. Awuyazi into ekhulunywe isidakwa ngomzuzu wokugcina lokuthi ubani isidakwa, ubani sesihogweni. Awukhohle ukuhlulela abantu. Awukhohle. Mhlawumbe intombi yakho yayibheda, dayisa ngomzimba, yenza yonke lento, wahlukana nayo, wayishaya. Kodwa ngifuna ukukutshela isiyafa. Awazi kodwa ukuthi yathini ngomzuzu wokugcina. Hlala-ke wena lokhu ubuka izolo layo zesihogweni. Yona ithwele umqhele ezulwini uma kuwumqhele, noma kayinamqhele ngoba ife ngomzuzu wokugcina yaphenduka, kodwa igqoke ezimhlophe qwa. Noma ngabe ubani omazela ini, dlula kumuntu, ngoba sibambene nenyama negazi. Lithi 2 Corinthians chapter 5, kanjalo thina sayokwazi umuntu ngokwenyama, nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje sisamazi. Kanjalo uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha, okwaqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Yeke ukubamba izinto zomuntu. Useyisidalwa esisha, wena ubamba isidalwa esidala. Iyeke leyo nto, ngeke ikusize. Ngoba uJesu wafela bonke, asibheke esihlehlele verse 15 noma ku14. Ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela, sikubona lokhu ukuthi munye wafela bonke. Ngakho-ke bonke sebafa, ngoba munye wafela bonke. Verse 16, wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Ake siphileleni uJesu-ke bafowethu. Siphilele yena owasifelayo wabuye wavuka. Yilo naloya akaphilela uJesu. Mphilele uJesu. Khohlwa omunye umuntu. Khohlwa umzali wakho. Khohlwa ingane yakho. Khohlwa noma ubani omunye. Uphilele uJesu. Ngoba uzolibala ilo muntu olibelo uyena. Uhambe qala emhlabeni asala phenduke yena. Ngoba wazi ngomzuzu wokugcina uyothini noma wathini. Lokhu umuntu umazi ngezolo lakho usesihogweni, kanti cha usezulwini. Bafowethu, ake siyeke indaba zabanye abantu. Ake siyeke abantu. Silandele uJesu. Sibheke yena yedwa ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. The author and the finisher of our faith. Uyena kuphela kufanele simbheke. Uyena kuphela kufanele simphilele. Lisho njalo lelizwi, wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena wabafelayo wabuye wavuka. Ubani umphilelayo?
ubani umphilelayo asiguqe sikhuleke. Sesifike emaphethelweni enkonzo bengithi sisazophikelela, hayi asiyanga namhlanje kuphikeleleni. Ngilishiya nelithi ubani umphilelayo na. Basekorinte besibili chapter 5 verse 15, wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena wabafela wabuye wavuka. Uphilela abani wena na? Asiphileleni inkosi yethu uJesu eyasifela sonke. uJesu Kristu inkosi. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga. Siyabonga Moya Ongcwele ukuthi ukhuluma okuthandayo ngesikhathi osithandayo. Sithi silinde okunye wena uveze okunye, ngoba unguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Wenza konke okuthandayo ezulwini, wenza konke okuthandayo emhlabeni, wenza konke okuthandayo ngaphansi komhlaba nanoma ikuphi, ngoba konke kudalwe wena kukhona ngawe. Siyabonga usilungiselela izulu, ufune namunye ashe ayisihogweni. Ngiyacela Nkosi nanti ibandla lakho, ikhaya lezwi ngilinikela kuwena, lingamabandla amaningi ahlukene. Siyazi uma ubuye emhlabeni uyothatha kuleli bandla naleliya, ngoba likho ibandla elizongena ezulwini. Akungeni igama ezulwini, kungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu. Sisizeke Nkosi emabandleni esikuwona, sikukhonze ngeqiniso, sihambe ngobungcwele kuze singasali lapho ubuzohlwitha ibandla. Ngiyakunikela Nkosi ngabantwana bakho, siyabonga ukuthi sebefikile ku-9,000. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubabusise, ubabiyele, ubagcine, ubakhulise. Ngiyazi ukuthi kulo 9,000 khona abangasazilalela inkonzo. Kulo 9,000 khona abafaka ama-timer ithi ngena inkonzo ibicisha. Kulo 9,000 kuzinhlobo eziningi zabantu, kodwa leyo ngcosana oyaziyo Nkosi engakuwena ngiyikhulekela. Khazimulisa igama lakho ngabo, phendula imikhuleko yabo, besule inyembezi, uphilise abagulayo ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Njengamanje ngiqalekisa ukugula kokugulayo njengamanje. Beka isandla sakho lapho ugula khona, uyaphiliswa, uyaphiliswa, uyaphiliswa. uJesu Kristu inkosi phezu kokugula kwakho. uJesu Kristu inkosi phezu kwenyama yakho. uJesu Kristu inkosi phezu kwendawo ebuhlungu manje. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNtsibanda uyavalelisa. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyambonga, siyamdumisa. Hayi, yavele yahluka-ke inkonzo yanamhlanje. Baningi abaphilisiwe. Ngingajabula balethe ubufakazi. Khona bezokwazi abanye ukuthi masiguqa sikhuleka nabo aboguqa, bazenze ingxenye yomkhuleko bezwa amandla kaNkulunkulu ebathinte. Baba uNtsibanda, siyavalelisa. Kubuhlungu ukuhlukana nani, kodwa ukuze kube mnandi masiphinde sihlangane, uJesu Kristu inkosi.